uma kade kuqedwa nje ukubingelelwa intaba. Ithi indlamhlathi kuMvuthwamini owayenguMaNgcobo waka Mpanza, wayeganele kwaMpanza, owayesekhulile kodwa ebesanikele engabatholi abantwana. Isithi indlamhlathi kuye, mntanami Mvuthwamini, kuwe inhlangano isivaliwe, hamba mntanami ubuyele ekhaya. Yayibingelelwa nje kodwa ngakho kodwa inhlangano kufikwa entabeni, ithi indlamhlathi kuwena mntanami, umhlangano usuvaliwe, hamba mntanami ubuyele ekhaya. Manje ke la ebufakazini bokuthi uShembe kunezinto angazisho kuwena zehluke, kunezinto ezingenzeka kuwe zehluke, zingafani nezenzeka kwabanye abantu. Uyayibona leyo nto. Manje ke lo mama azange abuze ukuthi hawu Nkosi kwenze njani, mina ngedwa wathi kumina inhlangano ayivaliwe ngizohamba ngishiye abantu bonke laba bakhona lapha entabeni. Wayeselalela izwi likaShembe lo mama, lele ngingazi noma thina siyalalela yini izwi likaShembe, uyabona. Wayesesuka lo mama, wayese ethatha izinto zakhe, angazi mawukuthi mhlawumbe wayesegobile naye, mhlawumbe okuyidokodwana, mhlawumbe wahliphiza lezo zintwana ngoba kwakusavele kumiswa induku nje bese kubeka utshani sekuyidokodo njalo. Wathatha izinto zakhe, umfunzana wakhe umthwalana wakhe kuthiwa ubeke ekhanda, wayese uthatha wehla lo mama. Wayegane koMpanza kule mise lapha phezulu okhalweni ngasesigedleni. No akusona esigedleni, le ngasokhalweni yini lapha ngakomo lokohla. Wayesehamba lo mama, ngale ngathi hambe eflathela indlamhlathi isale ebantwini, ithi bantu abami niyalwazi usizi kaMvuthwamini. Base bethula abantu, yayithi uMvuthwamini njengoba ekhulile njengaka akabathola abantwana, usizana lilolo. Ithi mina bese ngihambile ngaye ezulwini labelungu ngithi ngiyofuna ingane ukuze izalwe uMvuthwamini ngoba ngihambile nasezulwini labantu ngangayithola ingane. Ithi ngithe mangifika ezulwini labelungu ngafika nakhona ingane ngangayithola ingane ezozalwa uMvuthwamini. Inkinga enkulu ke leyo, ukuba wayetholile ubhombela ingane ezulwini labelungu yayiyozalwa lengane besiba nesimo somlungu, bese bethini lo mama shutha akaziphathanga kahle, uphumile wayokhuqadola, wayesebuya nengane le enesimo sokuba umlungu. Ithi ke indlamhlathi ke ngiyambile ngaya nasezulwini labelungu ngafika ngangayithola ingane ezozalwa uMvuthwamini. Ithi ngibese ngihamba ngaya nasezulwini lamandiya, uthi ngafika nakhona futhi angizange ngiyithole ingane bizozalwa uMvuthwamini. Ithi bantu abami kube sekungiphoqa ukuthi ngiyothatha ubabezala wakhe uMpanza abuyele ahambe emhlabeni ukuze ezobuyela esiswini, kube uyena ozokhulelwa uMvuthwamini ukuze azale naye abe nengane ezoba yodwa nje emhlabeni. Ithi ke indlamhlathi hamba mntanami, uyawuthi uma ufika ekhaya uyofica umamezala wakho emi ngaphandle komuzi, uthi uyobe sephuma.